Baba, bantu batandikayo. Ngijabulile kakhulu kunivakashela namhlanje. Sengihambile yonke indawo e-diocese, ngafika ngoJanuary lo nyaka. Sengizamile ukubona abantu baningi ke. Namhlanje sengifikile kwaMhlanga nalapha ekhaya St Mary's. Bamsibi siyabonga kakhulu. Sijabulile kakhulu kubona ubaba wethu siyababa Karabo, sijabulile kakhulu ngoba ke siyazi ukuthi ke ngumuntu ukhuthele kakhulu emsebenzini webantu. So namhlanje sizothandazela kakhulu bona bazokuqiniswa ngoba ke siyacela ukuthi ke umoya oyingcwele uzobanika umlilo, uzobanika ke umoya wakhe, umoya kaJesu, basebenze kahle nabantu bonke. So ngiyamcela uNkulunkulu kunisikelele namhlanje kunihlathamelisa. Sicela ukuthi uNkulunkulu asikelela ke nina ke namakhaya yenu nemindeni yenu, nokuthi abantwana babale kakuhle lo nyaka, abantu baphile kakuhle. Sijabulile kubona umhlangano wenhliziyo. Ama-ana ngiwabona khona umhlangano wenhliziyo ngiyayibona. Sijabulile kakhulu kubona obaba, sijabulile kakhulu ukubona ukuthi ke obaba bakhona esontweni. So igama lami ubaba William Slattery ke ngasebenza ngingubishop iminyaka eminingi kodwa ngasebenza eKwaZulu Natal emaXhosini ngiyathetha. So ngiphuma khona manje ke lo nyaka ngizoba ngisebenza lapha ePitoli. So siyamcela uNkulunkulu ukusisikelela asinike imvula futhi ke asinike impilo futhi ke abancedisa abantwana bethu baphile kakuhle. So kithabile haholo ho bona batho ba bangata kerekeng ke utlwa le bina hantle le hona jwale intate Karabo le thabile ho baliena kajeno. So le tlabonana kerekeng an rikupa moreno modimo hore ya dula le runa kajeno. Ke ali bua haholo morena tibino o moreno modimo ki kuba hore utlona no fatsa batho ba mona kwaMhlanga. Sijabulile kakhulu ke ukudibana ukuhlangana lapha ekhaya. Sicela ukuthi ke ngalusuku lukamoya ogqibileyo ukuba ke wena ufike uhlala phakathi kwethu, ukuba ke abagulayo baphile, abazali babe noxolo ekhaya, abantwana bafunde kakuhle baphumelele. Sicela ukuthi ke abantu bethu bawufumana umsebenzi ngoba ke kunzima ukuphila umsebenzi ungekho. UNkulunkulu somana siyazi ukuthi ke izinto zonke zisesandleni zakho. Siyazi ukuthi ke uJesu wahamba yonke indawo ekhona phakathi kwethu ukusikelela nokuphilisa ke nokubonisa abantu nokubafundisa. Sicela ukuthi ke Jesu ube khona phakathi kwethu, abantu bakholwe bangene kahle esontweni ke babe nothando babe nesiye bancedisana ke emsebenzini wakho. UNkulunkulu ngicela ukuthi ke usikelela ke abantu bonke egameni likaYise noNyana nomoya ogqibileyo. Amen.